nawo uyasho lapho ukuthi nje abomhlaba bangemazi ngoba bafuna ukumbona ngamehlo, kepha kithi thina esikholwayo siyazi ukuthi umoya ongcwele ukanye nathi. So manje le vesi lelo ulithe usiphe amavesi nje, kodwa manje basengihlala phansi sengifunda ukuthi lapha u-6 lili up to 9 kodwa nje ufunda u-6, 7. Kepha ukuhlakanipha sikukhuluma phakathi kwabakhelelene, ukuhlakanipha kambe okungesikho okwalesi sikhathi nokwababusi balesi sikhathi ababhubhayo. Ukuhlakanipha isinabo lesikhathi samanje asimazi umoya oyingcwele, futhi noma ukhuluma ngomoya oyingcwele abezwa ukuthi uthini mawukhuluma indaba zikaNkulunkulu, ngoba yini bangaba isikhathi samanje isikhathi esibhubhayo, njengoba eshilo uJesu Kristu ukuthi thina siyamazi umoya oyingcwele kepha izwe alimazi ngoba lingamboni, lifuna ukumbona ngamehlo. So yingakho lisho bequlu ukuthi uma esefikile umoya weqiniso uzasiholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akayi kukhuluma ngokwakhe, kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele okuzayo, njengoba umoya oyingcwele engaphakathi kwethu esibikela konke, osenza nokuthi sivule amehlo siqwashe sibheke umoya oyingcwele. Kithi esimamukele, kepha abangamamukelayo bangamazi, abazi nokuthi lidumaphi lisho laphi, kumnandi nezinto ezinye ezishaywayo ethina abazalwane sizibheke ukuthi ezwini kaNkulunkulu lezinto ezishaywayo zimelene noNkulunkulu. So uma sikhonza uNkulunkulu akumele ukuthi sikhonze izinto ezimelene noNkulunkulu. Ngaloko ngiyambonga uNkulunkulu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Moyo yingcwele, moyo yingcwele, moyo yingcwele isaphezu kwethu, usikhanyisele indlela enhle ezulwini lakho.